Hhayi, kuyamangalisa. Bheka leli limoni, bheka ukuthi lingaki izithelo ezikulo muthi. Futhi okungcono kakhulu ukuthi lokhu akusiyona inhlanhla nje. Namuhla ngizokufundisa izindlela ezintathu ezingaziwa kakhulu engizisebenzisayo ukukhuthaza ukuqhakaza kwezihlahla zezithelo ukuze ngithole izihlahla ezigcwele izithelo kakhulu. Lezi zindlela zilula kakhulu, noma ubani angazenza ekhaya futhi nakuba cishe akekho okhuluma ngazo, seziqale ukusetshenziswa budala kakhulu. Ngakho ake siqale ngokweyokuqala. Le ndlela yokuqala yaziwa ngokuthi ukutshala obungelona iqiniso, falso injatho, futhi uma usuqonda ukuthi isebenza kanjani, ngiyakuqinisekisa ukuthi uzoyizama kwenye yezihlahla zakho. Okungcono kakhulu ukuthi kuthatha umzuzu owodwa kuphela ukukwenza futhi udinga ummese, i-aloe vera encane kanye nentambo yendwangu, akukho okunye. Into yokuqala esizoyenza ukukhetha igatsha. Kulokhu ngizokwenza lokhu kulesi sihlahla. Qaphela, lesi sihlahla asidingi le ndlela ngoba sesivele sigcwele izithelo. Ngikwenza lokhu nje kuphela ukuze ngikufundise ukuthi kwenziwa kanjani. Manje sithatha ipeni lokumaka bese simaka indawo esizosebenza kuyo. Sizodweba kulula kanjalo. Uma sesimakile, sithatha ummese obukhali bese silandela leyo mikha, kanje. Manje sithatha ikhasi le-aloe vera bese sisika ucezu olukhulu ngokwanele ukuze lufihle yonke indawo esisike kuyo. Uma sesisike, siyavula phakathi nendawo ukuze sibonise yonke inyama yakhona. Manje sikubeka ngqophezu kwendawo esisanda kuyisika. Ekugcineni, sikubopha ngethayi noma nganoma yiluphi olunye ucezu lwento onalo ukuze kushale kubambekile izinsuku ezimbalwa. Lokhu kuzogcina leyo ndawo imanzi kahle ngesikhathi ilapha, okusiza ukuthi isilonda siphole kahle. Manje cishe uyazibuza ukuthi kungani le ndlela isebenza. Kulula kakhulu. Esikwenze manje kube ukudala umonakalo omncane olawulwayo egatsheni. Lowo monakalo omncane wenza ukuthi isihlahla sivuselele izindlela zaso zokuzivikela bese sigqila amandla aso kuleyo ndawo. Ngenxa yalokho, kuvuselelwa ukuqhakaza futhi sizoba namathuba amaningi okuthola isivuno esihle sezithelo. Eqinisweni, le mbono ayintsha. Kukhona nezinye izindlela ezihlose into efanayo, njengendlela yokusebenzisa uphondo, isikulufu noma ezinye izinhlobo zokuthena izihlahla. Zonke lezi zindlela zinezinto ezifanayo, zenza isihlahla siphendule ukuze sikhuthaze ukuqhakaza. Kodwa-ke, kukhona into ebaluleke kakhulu lapha. Le ndlela kufanele yenziwe cishe inyanga ngaphambi kokuba isihlahla siqale ukuqhakaza. Ungani? Ngoba uma sikwenza kusenesikhathi kakhulu, singase sivuselele ukuqhakaza okungesona isikhathi futhi lezo zimbali zingakafiki isikhathi. Ngakho-ke uma ufuna umphumela ongcono kakhulu, yenza lokhu ngesikhathi isihlahla sesilungiselela ukuqhakaza. Manje sesiyaqhubeka nendlela yesibili, elula kakhulu futhi mina uqobo ingenye yezindlela engizithanda kakhulu. Le ndlela yesibili yaziwa ngokuthi i-capstream. Lena yindlela elula kakhulu, ithatha umzuzu owodwa kuphela futhi inenhloso efanayo nendlela yokuqala, ukukhuthaza ukuqhakaza ukuze uthole izihlahla ezinezithelo eziningi kakhulu. Into yokuqala esiyenzayo ukukhetha igatsha. Manje sithatha izingcezu ezimbili ezincane zokhula. Sibeka esisodwa phezulu egatsheni bese esinye sibeka ngaphansi ukuze igatsha libe phakathi nendawo phakathi kwalezi zimbili. Uma sesizibekile, sithatha ucezu lwensimbi bese siqala ukusongela igatsha ngalo. Kancane siyasiqinisa. Akudingeki usebenzise amandla amaningi kakhulu. Vele siqinisa ngokwanele ukuze izingcezu ezimbili zokhuni zibambe kahle futhi zicinezele kancane egatsheni. Sekuphelile. Njengoba ubona, lena indlela elula kakhulu futhi ngeke kuthathe ngisho umzuzu ukuyenza. Futhi kungani lokhu kusebenza? Kulula kakhulu. Kulokhu futhi sifuna ukudala umonakalo omncane olawulwayo ngokuphelele. Umehluko ubuthi lapha asenze ukusika.
Esikwenzayo ukubeka ingcindezi encane egatsheni ukuze sinciphise kancane ukuhamba kwe-aseptic. Futhi ngifuna ukugcizelela lokhu, akukhona ukuthi sifuna ukucindezela igatsha kakhulu. Asifuni ukuvimba ngokuphelele ukuhamba kwegazi lesihlahla. Esikufunayo nje ukudala lowo msebenzi omncane wokucindezeleka owenza isihlahla sivuselele izindlela zaso zemvelo zokuzivikela futhi sikhuthaze ukuqhakaza. Kukhona okubalulekile, leli thayi akumele lisale egatsheni unomphela. Uma isihlahla sesiphendulile, sesiqhakazile futhi siqala ukukhiqiza izithelo, simane sisuse ucingo bese sivumela igatsha liqhubeke nokukhula kwalo ngendlela evamile. Khumbula ukuthi lezi zindlela azihloselwe ukuhlala unomphela. Ziwukukhuthaza okuncane, usizo oluncane lokuvusa isihlahla ngesikhathi esifanele. Futhi uma isihlahla sesiqedile umsebenzi waso, siyakususwa ngoba asisadingeki. Njengendlela yangaphambilini, le ndlela kufanele yenziwe cishe inyanga ngaphambi kokuthi isihlahla siqhakaze. Manje sesiya endleleni yesithathu. Ngokwami, ngicabanga ukuthi lena iyona emangalisayo kakhulu phakathi kwezintathu. Le ndlela kungenzeka ukuthi iyona endala kunazo zonke, iyindlela elula kakhulu, kodwa futhi ingenye yalezo ezivame ukuveza imiphumela emihle uma yenziwa kahle. Futhi njengalezi zindlela ezimbili ezedlule, esikufunayo ukukhuthaza ukuqhakaza ukuze sithole izihlahla ezigcwele izithelo kakhulu. Into yokuqala esiyenzayo ukukhetha igatsha. Kulokhu ngizosebenzisa leli, kodwa ungakwenza kunoma yiliphi igatsha elinobubanzi obuhle futhi elinempilo ngokuphelele. Manje sithatha ummese obukhali kahle bese senza ubusika okukodwa kuphela, akukho okunye. Bheka kahle ukuthi ngikwenza kanjani. Sekuphelile. Manje senza into efanayo ngzamashi naleyo eyenziwa endleleni yokuqala. Sithatha ikhasi le-aloe vera bese sisika ucezu olukhulu ngokwanele ukuze lufihle sonke isilonda. Ngemuva kwalokho, silubeka ngophezu kokusika bese silubopha ngethayi yendwangu ukuze luhlale luthintene naleso sikhathi izinsuku ezimbalwa. Ngale ndlela, sigcina isilonda sonke sithambile futhi sinamanzi ngesikhathi siphola. Futhi kungani le ndlela isebenza? Ngoba njengalokho okwenzeka kulezi ezimbili ezedlule, esikufunayo ukudala umonakalo omncane olawulwa ngokuphelele. Lowo monakalo omncane wenza ukuthi isihlahla sivuselele impendulo yaso yomzimba futhi kusize ukuthi sikhule izimbali. Ekugcineni, zonke lezi zindlela ezintathu zifuna ukufinyelela umgomo ofanayo ngzamashi. Okushintshayo nje indlela yokufeza, kukhona into ebalulekile kakhulu. Endulo, abantu abaningi babenza le ndlela ngo esikhwini sesihlahla. Eqinisweni, nanamuhla kusekhona abanye abaqhubeka nokwenza kanjalo. Mina, mathupha, angikuyeluleki. Ungani? Ngoba singakwazi ukufinyelela umgomo ofanayo ngzamashi ngokukwenza egatsheni ngaphandle kokuthinta isiqu esikhulu. Ngakho-ke, uma unquma ukuzama le ndlela, iseluleko sami silula kakhulu, yenza njalo egatsheni. Futhi uma kuyihlandla lakho lokuqala ukuyenza, yenza kuphela egatsheni elilodwa bese ubuka ukuthi isihlahla siphendula kanjani. Futhi uma usubone umphumela, uzokwazi-ke ukuthi uyafuna yini ukuyisebenzisa nakwezinye izigaxa. Njengesiqondiso, ungakwenza cishe kumaphesenti angama-30 noma ngisho nangama-50 ezigaxa zesihlahla. Njengalezi zindlela ezimbili ezedlule, le ndlela kufanele yenziwe cishe inyanga ngaphambi kokuthi izimbali ziqale ukuvela. Futhi ngalokho usuwazi izindlela ezintathu ezilula kakhulu ezinenhloso efanayo, ukukhuthaza ukuqhakaza ukuze uthole izihlahla ezikhiqiza izithelo eziningi kakhulu noma ukuvusa lezo zihlahla ezincane ezingafuni neze ukukhiqiza izithelo. Manje ngithanda ukwazi into eyodwa, yisiphi isihlahla sezithelo onenkinga naso? Ngishiyele lapha ngezansi kumazwana futhi ungitshele futhi ukuthi ungibuka usuka kuphi emhlabeni. Kukhona abantu abaningi abangibhalele bethi banemithi yezithelo eneminyaka eminingi kodwa abakaze bakwazi ukuqoqa ngisho nesithelo esisodwa. Ngakho-ke ngitshele ukuthi isimo sakho sinjani ngoba ngifunda wonke amazwana futhi angisiza nokulungiselela amavidiyo amasha azonisiza ngempela.
Futhi uma le vidiyo ikuthokozisile futhi ikusize, ungakhohlwa ukubhalisa esiteshini, ushiye ilike enhle futhi wabelane ngayo nanoma ubani othanda izihlahla zezithelo, izitshalo noma ingadi. Ngiyabonga kakhulu ngokungihambisana olunye usuku. Sizobonana kuvidiyo elandelayo.